Mapha amafoni. Nawu mumbu ubani. Yebo lapha uthi ubani umumbu wena ungasujwayela kabi wena. Futhi yazi ngihamba nawe futhi wena. Hayibo ndoda. Misa abantu. Nimbuwani nini? Nimbuwani. Sini. Landeleni umgwaza futhi lo. Andi, yini kuhlanganise nentombi yami? Ntombi yakho? Ya, ufuna ntombi yami. Cha, ngimazi mina lo mfana. Awupheli. Sene sami, usuyangipheka yini manje? Thola yini. Yazini, akabhe indoda yakho. Babe, I mean, 7, it's off. Oh, sure, thanks. Ngakhabaniswa yini umsanje? Let's awungiyeke ngalelo gwana sandile mfethu. Mawubaleka bese wangishiya ngedona umonje asala ngalwa ke. Ngamanga mina. Ngathi washawe ingane efuna grade 3. Hawu ngiyadlala mfethu awu nawe ke. Awayifuna ungithusa nje mfethu. Yabo. Ekanjalo. Wangifika wangibamba mdede. Komwenze njani ngakuthatha? Wawenzeni? Angangithethela ukuthi mfethu ngathi mumbi. Yabo. Let's asiye ke yo wandi. Umpheza lapha esikwenza ukudla lapha ekhaya. Sintshotshele no. Mfethu, njengoba usisi wami asanda. Uma umxoshile endlini mfethu. Yabo. Mhlawumbe ulambile la ekhona ngazi. Umuntu ozofa intsha. Don't worry, please. I can do it. So asanda mithi. Musokuhlamba ngani babe nganyakho isabelo umuntu wakho. Hayibo, angizwanga. Ngiyakutshela ngalo libele kusine sihamba xoxela ngendlela. Hayi, ngizwa kahle le ngeke. Hayi. Autando unamanga unamanga tando unamanga ungathanda umjolo unamanga tando unamanga awuthanda unamanga unamanga tando unamanga. Wena asande esini. Hayibo, mina ngiyena asande. Asanda ingane ezicela ngumama. Uyabona wena uyakithi. Mina ngaba Ngala ngoyena asande. Kanti awusho babe, uhamba nini kanti ubhuti wakho? Awungeke babe, ngeke mina sengikukhumbula. 5 years wonke. Hello? Dave. Ngixolo. Zishaka. Hawu, yaye ngapha. Hawu. Wena usangitshela ukuthi ucula kahle kanje. Ngiyabangani nokuthi nje ufikileke emngcwabeni kazi umngane wami. Abe sothini bephoqa. Down.
Ninjani-ke malava birds? Ubani manje lo? Wena futhi uphaphiswa yini? Ngibongumele wena. Usabele lo umngani kamzala wami usicela. Lo ungamnaki lo. Uthanda ukubuka. Too much nje futhi. Niyajola-ke la noma nenzani? Kwahle wena utshela baba ukuthi mina ngijona nabafana. Angisho kabi first. Ngicela ungangizwa kabi. Hawu, mina ngajoli pho nenzani? Nize niyasondelana niyaplashisana kwenzakalani lana pho? Sana sami. Unjani? Ungasabi, relax. First ngizobuye ngikubone. Ungasabi sengisendleleni ngiyeza. Awusazi siyajola. Hayibo ngijoli nokhaya mina. Hayibo ukhaya yilo owangisiza kubhuzi ngikhathezwa. Yabona nje futhi. Oh, uyena khaya-ke lo. Phela mina beyijokes niyajola ngibona indlela enifanelana ngakho. Hayibo sijolaphi? Lo muntu futhi okokuqala he's not my type. Yini futhi emdala. Oh. Hayi phela mina bengazi nami bengiyidesela. Hello ma. Hayibo. Kanjani? Kwezihamba phambili u-Ofort FM. Akatholakala esibhedlela umfana igama lakhe okuwusicelo Magwazi. Usicelo wadutshulwa waswaphuthunyiswa esibhedlela Oxford Hospital. Kucela onolwazi athintane namaphoyisa angakubo kanti namaphoyisa asaphenya lolu daba. Cha. Kwenze njani? Usicela wenze njani? Khuluma, talk. Usicela unyamalele esibhedlela. Izala. Nini? Kanjani? Angazi nami into. na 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 na